ngicela ukuyenza ibe experiment. Ubani ophethe impepho? Ophethe impepho? Yabonga bhuti. Bamba la. Buka ke into yami senza kanjani? Ngithi yabona siyenzani? Ngenza lokho engikutshelwe umoya oyingcwele. uNkulunkulu ukhulumile nami ngesonto ledlule wathi ilento okufanele ngiyenze ngoba sizothandazela isizwe sakithi. Sizothandazela isizwe sase South Africa. Angithi nezo. Sizothandazela isizwe sase South Africa. Namhlanje sizocelela abantu abalele esibhedlela. Kunabantu abalele esibhedlela kade bangena kodwa abasendi. Abanazo izihlobo. Sinabantu ababoshiwe emajele. Uma lithi icala lakhe liyothethwa lifike lihlele. Kusenesikhathi eside sejele. Sinabantu abangayitholi imisebenzi. Namhlanje imisebenzi bazoyithola. Namhlanje sithi indaba thina kungavumi isisebenzi. Namhlanje sizothandaza uNkulunkulu kodwa sizomsheba nabantu bakithi asebadlule emhlabeni. Okungenzeki kubantu kodwa kuyena kunjani? Namhlanje kuzowenzeka Jacob Blue izinto zizowenzeka. Zeyiphatha kanje angithi ayibona njani impepho yami? Then thatha magic oil wakho, ngicela ungibone magic oil. Magic oil. Uthi wakho semotweni. Khiphe emotweni kuyasetshenzwa manje. Ungawunenge ugqobise ungawunenge. Nomuntu osibukayo manje online enze lento engifanele enziwayo. Ngithi yabona impopho yami manje ino magic oil. Ngithi yabona ukuthi impepho yami njani? Ngithi yabona into yami njani manje? Magic oil impepho yami manje. Ngithi yabo. Uzongixolela ke umuntu onukelwa kabi impepho bekungafanele veleze. Ngoba uduki. Sizolalelana sonke. Uma impepho ikunukela kabi ungaqali ilayite engakasho. Uma impepho ikunukela kabi cha udukile. Ngoba iyodwa into okufanele ni understand nokufanele niqonde. uNkulunkulu esikhuluma ngaye eBhayibhelini. uMoses noAbrahama noIsaka noMishaka amadlozi wabantu abaphesheya kwezilwandle. Indaba bethu uNkulunkulu noma abethu abantu abadala singakhulumi ngabo. Indaba nina amahloni nabantu bakini. Abantu bakithi manje abantu bakithi bathukuthele ngoba siyabapraise uMoses, siyabapraise uAbraham. Kodwa makufanele sikhulume ngabethu sinamahloni futhi sibabiza ngamadimoni. Ukhona uamen endlini? Nisangizwa? Namhlanje ngithi kunina ungabi namahloni ngogogo wakho. Ngoba namhlanje sizokhuluma naye. Namhlanje sizofuna impendulo. Uthi uNkulunkulu mayikhuluma nami ngesonto ledlule. Uthi uSeptember inyanga yamagugu. La okufanele uma wenza into noma la okufanele uthi uma noma uhamba ucele emsebenzini. Uthi akufanele ngiluze ngesontweni kule nyanga. Ngoba kunento ozoyigcwalisa. Niyangizwa kodwa kahle? Can I prophesy? Ngingaprofetha yini? Ngivumelene ngiprofethe yini? Mentiswa kuphethe esandleni. Mentiswa kuphethe esandleni. Abanye bakhohliwe ningixolele. Kukhona abafana abafuna ukukhunjuzwa ngaso sonke isikhathi. Phethe mentiswa wakho. Methi kolo wakho. Oh Nkosi yami. uNkulunkulu wami. Siswami sesihamba ibanga indlela ngakodwa. Magic oil awunawo. Manje magic oil ushashisa. Usugcwabile magic oil wakho. Siyakhala manje. Manje siyakhala.
Sebaphithizeni phambi kwekhamera. Mfana sambe ngale yongcono. 18 minutes past 10. Kule mandulo namhlanje. Ubumnikazi wale mali. Ububhuti onikele 100 rand wabeke enyaweni zamkhulu. Oza bhuti. Nangu losi nangeza. Ngitshela bhuti ukubusisa. Ngithanda into yodwa kulo bhuti. Sondela bhuti. Khipha isifonyo sakho. Uma kufanele siboshwe siyoboshwa. Usuka kuphi? Usuka kuphi? Uhlala ngaphi? Usuka kuphi bhuti? Hayi isasebenzi. Sasebenza kulo mzwakala. Mandeni. Ungibone. Lalela ke baba. Ukukholwa kwakho kukusindisile. Le 100 rand yakho isivulile into zakho. Magic oil wakho kuphi? Nansi. Magic oil awunawo, impepho nayo. Awunayo nayo. Bale 800 rand bale nemali empepho. Hamba thenga. Ukukholwa kwakho kukusindisile uthi uNkulunkulu kimi. Lo bhuti uhluphekile. Ngisho nemali ogibele ngayo. Uyithole kanzima. Emali nayitholile uthe ngizoyenza sure ukuthi ngiyanikela. Join abanye baba, sheshisa wenza into yakho. Ukwenzele khona la ngisafuna ukuprofeta ungabaleki. Lo bhuti usindile namhlanje. Ubani ulungisile wakangcongo. Sho kanjalo uNkulunkulu kimi. Oh, Shesha ma phuma mawuso. Oza Nje. Kudla. yalela. Ziyakhala. Can I prophesy? Prophet. The prophet emuva. Namhlanje Oza sisi. umuntu onisizile uyena umfundisi wenu ngapha. Umuntu onisizile uyena bengithi angiprofeti namhlanje. Bengithi namhlanje ngizoyenza lento engayitshela omkhulu ukuthi mangiyenze. Bathi omkhulu wonke umuntu osuka la kufanele ethi mayingena etaxi noma ethi mayingena emotweni yakhe enuka impepho. Kuyinhlanhla yabantu abadala isibusiso leso esizowenzeka. We need to do this for 3 weeks. 1 this week, 2 next week, next week. That is why ngithi yenza sure ukuthi mawusebenza bacele ukuthi ngicela for this 3 weeks ukuthi ngibe senkonzweni kunenkonzo enginakile. Lungisile wakangqonga isibongo. Yebo baba. Ubani ekhaya uzalwe ngo-1986 February 28. Amen. Wena sisi Banabas. nikhona endlini thina sisi uzalwe nini? 1986. 1986. Uhamba nobani baba? Uhamba nobaba wakho? Ubaba uZungu. Uhamba nothina Zungu. Baba uZondi umakhelwane Oh, baba uZondi. Baba uZondi sondela. Wena othi akeze uyena oyifunela. Uyena. Unenhlanje. Isalukazi esizala ugogo wakho. Isona leso qala naso. Zaluma. Esizaluma sorry, ngithi isalukazi esizaluma wakho nothi esizala ugogo wakho. Isona leso hlala naso. Ugogo ozala ugogo wakho ukhokho uthi khokho kuyo. Uyena lo namhlanje uthe mntanami hamba lapha. Uzoconnecta nalento. Isona sikhali sakho. Les. Wako uphatha umese wena. Uyawuphatha umese. Okwamanje awuphathi ngoba uphatha induku. Uyangizwa ukuthi ngithini? Lalela ke. Lempepho le iyona ezokukhulula. Siswa Lungi uthe ulungisile angithi siswa uzosinda uyiphethe impepho uyiphathanga Jesus my Lord wena ungamhlephulela Ajabu sibosisi. umnikele kom akekho umuntu active njengoqomo Lama active
active lo muntu awunawo namakhandlela nike namakhandlela awuthu lapho lo sisi kumele simsize lalela sisi uke wafuna ukufundela inursing lokho kugqoka into ezimhlophe lento lezi ezimhlophe bese ugade ogogo like usebenze orphanage ukwazi ufisa ukuyenza leyo nto lalela kunomuntu ozofika kuwazi ukusponsor igama lakhe uMatthews is not from this country uyangizwa ngithini lo muntu uhlala ePoint he is a drug dealer but lalela uzobe ngazile ngokufuna ukulala nawe uzobe ngazile ngama drugs but uzothi mayikubona adabuke uma ngikhuluma ngomoya oyingcwele manje ngibona isikhathi oke wadlala inyanga wena noma wadlala umuntu ethi uyakuthwasisa wajika lo muntu wafuna ukukwenza umfazi uyangizwa ngithini ngibona ufakwa into eyintambo underneath here le ntambo iphothwe ngesidwedwe kodwa after 7 days le ntambo yaphuma yanyamalala uyangizwa ngithini uthi umoya oyingcwele kimi kukhona into njengamanje ephila nawe kodwa wayifakwa bekufanele ukuthi ngabe usuthathi wasiwe esikolweni wayofundela umsebenzi okade ufuna uyangizwa ngithini njengamanje uneshwa wena noma unebhadi ngoba uma ulala ebusuku kunento lala nayo lento njalo ikwenza uphupho usekhaya elikhulu nesikhathi sisi uthi umoya oyingcwele kimi ngenyanga edlule ngomhla ka14 uyangizwa ngithini bekuJuly uke walala wena ugoke iphenti kade libubende noma limaroon nalo leliphenti lahamba leliphenti lavuka ekseni lingasekho kuwe emzimbeni lalingasemnyango thani khehlele zona mama ngithi kuwena walala uligqokile kodwa uthema uvuka ekseni lingasemnyango yakuthusa lento namanje usayibuza ukuthi kwakwenzakalani empilweni yakho khuluma nami ngizwe yebo kunjalo Jesus name isakhona yini sazosebenza la kusazoba mnandi la uphikise mntanami ngasabi lutho kusazoba mnandi la ni right endlini ni right endlini cela sibase namakhandlela njengamanje siwabase siwakhanyise ziqala izibani zethu ivuthe mkhulu ngiyakuzwa lento eyisho iqiniso ya ngavuka ekseni ngabiza umama Masikhanyisa amakhandlela singakhuluma sikhanyisa amakhandlela uyakhuluma sisi nginenkinga ngilale ngigqoke iphenti kodwa mase ngithi ngiyovula nanti ngikhathela ngonyawo yes bathunga lephi ngalokhongo lalela kunomuntu abathi unokulunga igama lakhe angazi noma umngani wakho noma ubani nokulunga kuthiwa ngifuna unokulunga angizwa udade wena hey madoda Jesus nisekhona endlini wonke umuntu akashawutha athi fire akamisa amakhandlela akho njengamanje ushawutha uthi fire gama likaJesu namhlanje siyathandaza sizonxusa omkhulu bonke siyaba invite la wena ohlala uthi usindisiwe idlozi alikho namhlanje ngizokuprovela ipoint ukuthi idlozi linjani anginizwa linjani idlozi likhona namhlanje I'm here to prove a point namhlanje ngikhuluma nomuntu osibuka live namhlanje ngikhuluma nani nikhona ngithi idlozi likhona ufakazi walokho namhlanje mark idate ukuthi umhlaba namhlanje umhla ka29 I'm giving you up to end of September ubone impilo yakho wena okhona la wena ongekho la ukuthi kuzoyenzakalani yebo ngiyamuzwa uJesu but namhlanje ngizokhuluma nabantu abadala namhlanje ngithi umuntu omnyama umuntu onsundu umAfrika umufuna into idlozi lakho kube yilona elihamba phambili bese uNkulunkulu ulandela ngasemva ngoba sadalwa uNkulunkulu wayisebenzisana nabantu abadala ayikho into esingayenza ngaphandle kwezinyanya zakithi ikhona yini endlini yokusiza ngani ukuhlonipha umkhwenyana wakho kodwa ungalihloniphi idlozi lakhe umuntu ohlonipha idlozi lakhe ubonakala ngokugqoka
Okokuqala lokho. Akawakhipha amabele ngaphandle. Ingalo zakho uyayikhava. Inguba igqokayo uqala iqalaza endlini ethi umzimba wami uyahlonipheka yini. Umuntu ohlonipha idala zakubo uhlonipha ngisho isiko lomunye umuntu ahloniphe. Athi ngoba mina ngazalwa umuntu omnyama owayehamba nabantu abadala. Uma ufuna ukubona ukuthi idlozi likhona, thatha ingane yakho ibize ngesinye isibongo. Ubone ukuthi amandla edlozi angakanani. Seswami uzosinda. Yebo insila yephensi lakho yathathwa. Njengamanje isendaweni abathi kanyuswa. Ikuphi kanyuswa? Say Hillcrest, Potasini. Hillcrest. Ugogo, ngizokuthiwa ugogo nomntwana namhlanje babuyile. Emva kwakho omkhulu. Gogo Emva kwami. Nampa. Sondela la ngizokuthiwa ubuye nomntwana wakho, angazi noma ubuye nomntana wakho. Nabazukulu namhlanje. Uhamba nabazukulu gogo. Oyedwa. Oh. Oh yena akafuna ukuza Nkosi yami. Uma wakhe uye lo sasimfuna. Awasakena. Sondela nawe sisi. Phela uza ngoba uyabona ukuthi kuyaphilwa la. Kuyaphilwa la gogo one by one. Bazoloku benza one by one. Ngintshela isimanga. Niyamkhumbula usise ngamcaphuna Samuela. Wayekade kuthiwa uthandana nomuntu wangale. Umkanyana kufikile kimi eGoli. Ufikile. Wathi ubone ulive, wathi ubone iYouTube. Wathi I saw the YouTube channel and I saw you prophesying of something that I know. Ngathi no. Those were highlights. Ngisazoqhubeka. Angithi. Gogo. Umntanakho? Yebo. Ubaba wakhe? Ukhona. Sekhaya. Uyasibuka. Uyasibuka. Yebo ujoyina ukubuka ku-YouTube. Nkosi yami namhlanje. Nami ngize ngikwazi ngakwazi sonke. Lalela ke namhlanje kubuka usuyi celebrity. Ngiyabonga. Ngoba kwaye wena uzokubuka thawu nanga. For that ngeke ngikuhlaze. Yes. Ngizokhuluma nje kamnandi. Sweet and polite. Yes. Ngeke ngikuhlaze. Yebo mkhulu. Yes. Yebo. Hey. Uke waba nomngane abathi umahle uhlengiwe. Yebo. Okwamanje mkhulu abangani ngahlehla. Lalela. And I'm sure naye futhi uyabuka. Uyazi? Yebo. Into engizoyisho nje kuyena ngizothi Wehlengi. Phuma kulo muntu. Hlengi. Phuma kulo muntu. Uzoba nenkinga. Lempepho le izokwenzela inkinga. Ibheka kwimpepho. Ngifakile magic oil. Ufakile magic oil. Wehlengi. Phuma kulo muntu. Nansi into ezokusort out. Ngifuna nisho nonke nithi sithasa mphuma kimi manje. Sithasa mphuma kimi manje. Nawe ibiza ngesihlobo sami kodwa ngithakatha uphuma kimi manje. Ngithi phuma kimi manje. Phuma kimi manje. Njengamanje. Kimoni phuma. Njengamanje. Ngegama likaJesu. Ney'tshalo zakithi. Ayisebenze manje. Ngiyayivumela. Isiphiwo samasebenze. Umsebenzi awuqaqeke. Amathenda amathole. Umshado amuthole. Umenza amuthole. Sitha samphuma kimi manje. Ngegama likaJesu. Mina mkhululiwe. Shisa iphepho yakho manje.
Shisa impepho yakho manje. Shisa impepho yakho manje. Uyakhuluma uthi ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ithunywa zakithi. Ayisebenze manje. Ayisebenze manje. Ithunywa zakithi. Ayisebenze manje. Lokho nabomkhulu. Lokade nikufuna ngikwenze. Lokade nikufuna ngikwenze. Bonke naba bantwana. Bonke naba bantwana. Lokade nikufuna ngikwenze. Abanama talente bazosebenza. Abaneziphiwo sizokhuluma manje. Abaneziphiwo sizokhuluma manje. Abaneziphiwo sizokhuluma njengamanje. Abaneziphiwo sizokhuluma njengamanje. Ababophekelwe izinto zabo zoqhaqeka. Namhlanje siyaqhaqeka izinto. Namhlanje siyaqhaqeka izinto. Namhlanje siyaqhaqeka izinto. Namhlanje siyaqhaqeka izinto. Wonke umuntu yomemeza ethi ayiqhaqeke. Siyaqhaqeka izinto. Siyaqhaqeka izinto. Siyaqhaqeka izinto. Siyaqhaqeka izinto. Ngegama likaJesu. Ayiqhaqeka izinto. Amabhizinisi awavuleke. Awavuleke amabhizinisi. Abangasebenzi abasebenze. Abasebenzi abangasebenzi. Abagulayo abasinde. Abasinde abagulayo. Abasebenzi abaqaqwe. Izwe lethu alibuye. Alibuye izwe lethu. Alibuye izwe lethu. Amabhizinisi awabuye kithi. Sikhulekele ama-president. Sikhulekele u-president wethu wase-South Africa. Siyamkhulekela. Inkinga abhekane nazo. Isho impepho yami kanje. Nonhlanhla Buthelezi ushenge lo. Kuvela ushenge la Nonhlanhla. Bani Buthelezi, maButhelezi. Nonhlanhla Buthelezi. Ushenge lo. Engimbona la. Lo muntu uzalwe ngo-1973 August. Nawe noNhlanhla mkhulu. Sondela ngapha. Wozama. Nonhlanhla. Wena Nonhlanhla. Lalela. Uma ngishisa impepho yami manje abantu bemisa izibani. Uthi lo muntu kimi wena bekufanele ube yisangoma kodwa kunento engiyibonayo kuwe. Esizohamba kube sengathi yalandela manje ilandela isimo sento engathi isiphiwo sakho. Kunesiphiwo engisibonakho. La kuwe uyangizwa ngithini? Yebo ngiyakuzwa. Ubani umuntu ekhaya kini owayibizwa ngoSamsoni? Babe ashas.
Jesus, my Lord. Jesus. Oh, Jesus. Jesus. Yes, Manji. Yes, Manji. Dumani atumezizwe isihlahla semdlebe ngela mzimba. Ethebeje pastor nempahla niso zamadoda ngokulela seketela basemngane mthandazo. Dictionary ndaba yethu umndeni siyakhuleka bogogo siyakhuleka bomkhulu. Kodwa amakhulu. Siyakhuleka madoda siyakhuleka bogogo siyakhuleka bomkhulu. Hey. Jesus, Elamans. Yabo. Uhamba nobani mama? Uhamba nobani? ubani wami ngalo mama nohlaki. Yebo gogo, yebo mkhulu. Yebo gogo. Uhamba nobani? Yebo gogo. Animfake unemahlobo. Uhamba nobani lo mama? Uhamba yedwa. Yebo gogo. Siyakhuleka bogogo. Ela ngiphakamisa impepho zenu. Wenze sure ukuthi iyashuma impepho yakho. Shuma impepho. Yebo gogo siyakhuleka bomkhulu. Kwenze njani? Kwenze njani mkhulu? Yebo gogo. Yebo gogo. Yebo gogo. Kwenze njani? Kade wahamba. Kwenze njani? Uvinjwe yini? Hamba yedwa. Nimzameni ukumbamba nimse ngale. Ya. Kunabantu from namhlanje by the time siyoqeda lo mthandazo, I'm talking about the 3 weeks, umuntu kade nesiphiwo sakhe siyoqala sisebenza. Angeke liphele lelisonto. It's either usibuka live noma ukhona la endlini ungawaphuphanga amanzi. Umuke waphupha iphupho lakho linamanzi kufeziwe ezulwini. Ngizwela ngithi ngithini? Uma uke waphupha iphupho lakho linamanzi, basize qumbu basize qumbu babamba umama lapha nimse ngale. Ngasesigodlweni niyombeka ngale ngasesigodlweni nama ku round nimbeke ngaku round. Uma uke waphupha iphupho lakho lanamanzi kufeziwe inhlupheko yakho, uNkulunkulu uyakutshela ukuthi sekuyisikhathi sokuthi usuke la ukhona uye phambili. Wenze sure ukuthi lamanzi ayokuthola. Awafakwanga muthi, awafakwanga lutho. Kodwa umedilikele emandleni ekhanda lakho ayobe faka amandla. Kunamandla ozowathola.
uhamba nalamakhandlela lokuqala ububhesha angeke prophet sondela uzohlabelela uyalalela usomandla noma isimo singavumi yalalelwa siyahlabelela sonke noma isimo Amen bazalwane. Amen. Baba ingane yakho umntana wakho lo. Umntana wakho. Uma wakhe Baba lenkonzo isaqhubeka. Bekufanele next week ingene kwinkonzo yentshumayelo. Kodwa nizongixolela ngoba ngizolandela omkhulu nogogo abakhuluma kimi. Bathe mzukulu wena osalalela manje. Noma uthiwa sikunika kanjani isibusiso kodwa ukayiphakamisi kithi. Usasilalela futhi usawuthobela umthetho. Bayeke bonke laba abangafuna ukulalela kodwa wena ngoba usawuthobela umthetho ake sizama ukukhuluma nawe ngoba kunabantu esithi masikhuluma nawe bese beyalalela nawe base beyakwenza lokho. Bathi kimi mzukulu awuzame ngoba abantu into abayithanda kakhulu yiprofesi. For the next 3 weeks sicela abantu babambe ngeprofesi ngoba kunento esifuna isebenze kubo. Sifuna isebenze lento kubo. Mkhulu angazi noma uzovuma yini uma wakho ukuza next week esontweni. Angizwa ningamlanda. Ngiyacela baba ma evuma lo mntwana ningiphathele ubisi lwembuzi. Ngesixhosa nithi ibhoko. Nizokwazi ungiphathele. Ibhokwe noma igusha. Uyangizwa mthini? Between the two. Lempepho yakho mayishunga kanjena ivusulaka. Uyakweleta wena kubantu abadala kube sengathi lo mntwana angaphithana lo mqondo. Lo mntwana uzothi at the age of 14 years ingqondo izohamba ahanjele ingqondo. Ngabuza ngathi kwenze njani wathi umoya engcwele ekhaya kubo uqatshenwe. Uyangizwa ngithini? Kubo kama wakhe. Uma wakhe kwakungafanele ashade ngoba kwayimanje uma lo mntwana ngimbheka impahla zakhe ziyalahleka kancane kancane one by one aninaki leyo nto. Uyangizwa ngithini? Kunebhlukwe lo mntwana kade elithanda kakhulu elagcina naye engasalazi ukuthi la yapi elokwebuza ethi ma yazi nginebhlukwe lami elinje yena lidirect. Uyangizwa ukuthi ngithini? Wathi uMongcwele lo mntwana la agcina ibhlukwe lakhe lingabonakalanga ukuthi lephi futhi aninaki leyo nto. Lo mntwana abafuna ukumphendula basebenze ngayo. Kunomuntu onamasimu noma onogandaganda namahasho limayo. Uyangizwa ukuthi ngithini? Ofuna ukuthwala ngalo mntwana noma asebenzisa ukhakhayi lwakhe ukuthi insimu yakhe ibe nento engathi kodwa iyapiba namabele kakhulu. Uyangizwa ukuthi ngithini? Wathi uMongcwele bafuna ukusebenza ngalo mntwana njengomntwana angazi noma umagcine noma uyifirst born kodwa kunalento abayifuna kuyena. Awukhulume nami ngizwe. khulume nje kuzwakale ba. Uyi last born. Lalela. Lo mntwana ngiyamdinga. Kodwa mangizomthola ngimfuna ephethe ubisi lwembuzi. Uyangizwa ngithini? Yebo baba. Lo mntwana mangakhula
ngimbone egqoka ijazi elimhlophe doctor angazi noma wakwanitshela yini ukuthi ufuna amayeli semdala ukuba udokotela uphumfowabo sondela bhuti ubhuti wakho omncane lo mntwana umekhule bamdala I see a doctor uhlakaniphile esikolweni uclever esikolweni but njengamanje uyadropa uyangizwa ngithini baba ngimbone hambe phithanula ingqondo uthi uma ingcele bafuna ukulaya uma wakhe njengomntwana ongathi vele noma elala manje ebusuku kunento alala nayo ngibonela umntwana ethuka ebusuku nale nyoka ayibonayo uma iphupha uthi manje laphupha inyoka athuke uyangizwa ukuthi ngithini manje shoni langa uyasaba makuyolalwa manje qala athuke uyangizwa baba angazi noma uyayizwe lento boy yokuphupha inyoka uthuke khuluma ngizwe uBKK khuluma mkhulu Sengizenza angizwa yes bayam-attack lo mntwana bafuna ukusebenza ngayo there is a business kunomuntu onama-tractor namahashi akafundi umuntu uyangizwa ukuthi ngithini unalezi imoto kuthiwa woquqa uyayizwa ikazazi lezo imoto unazo lezo imoto eziningi ufuna ukusebenza ngalo mntwana lo mntwana impahla zakhe ziyalahleka zigokoyilwane uyangizwa ngithini but sizomsiza but masizomsiza sizofuna uma wakhe usafunda bhuti usafunda evarsity kuphi emthathe wonke Sisulu University uyafuna ngivakashe esikolweni emthathe uyafuna ngivakashe do you know something do you know ukuthi same class lo attendayo uattenda nentombazana le ntombazana ine tattoo la kwesinye isikhathi unokugqoka izinto ivele le tattoo yakhe emuva uyangizwa ukuthi ngithini lo muntu une spirit esimbi she's taking drugs uyangizwa ngithini kunomuntu osazoku-approach athi try this ukuze ufunde kahle uma ufunda ube high noma umemorize kahle ekunika into engathi i-drug athi try this uyangizwa ukuthi ngithini and I see a spirit of demon ngibona satanism kunento asebeke bazama ukufaka yona wena uyangizwa ngithini njengomuntu okwakufanele bese ngathi uyalimala esikolweni ufonele ukuthi uselimele angazi but I see blood umelimala kunomuntu ogijima around alithathe alikhothe kunamandla abawafunayo la ngewalimala esikolweni bengalimala esikoleni kayi-2 right ngibona bethatha amandla bethi bese yalikhotha leligazi lomuntu lo noma lo kufanele ingqondo ihambe uyangizwa baba but isothandaza uyangizwa ngithini uthi uma yayingcwele kimi angifuni umuntu abathi uyonela esikolweni la ufunda khona uyangizwa ukuthi ngithini yonela angimazi ubani uyangizwa ukuthi ngithini uma ngimfuna ngiyesikoleni sakhe ngithi lo bhuti ungahlali nabantu abagroovayo noma abantu abaselayo bafuna ukuthi njengamanje bakufake kwi-setup bathi uyimpimpi wena noma bathi njalo uma benza izinto zabo wena ufuni uyangizwa ukuthi ngithini setup abazombaka kuyo uzohambe uyokhokha ibail 2 months bazobe emnqabela ibail bethi attempted rape ebefuna ukurape intombazana but le ntombazana iyangihlupha ngoba inama-tattoo ngibona i-tattoo ngaze ngayibona phansi kwethanga ngabona enye la emuva uyangizwa ngithini lo bhuti i-career yakhe izomosheka yazi uzofunda mase kufanele asebenze intombazana immoshela i-career yakhe
amasibombe enkamba manga ningizwela ngithi ngithini namhlanje baba siyabonga ukuthi ufike uthe all the way from Mthatha ngicela nize next week nize nomama ngiyangizwa ukuthi wena mawuza next week ungiphathele Sprite 2 liter Sprite yasa Sprite thank you so much njengamanje angazi lento singayenza njani kunomuntu osibukayo I see someone who's watching us igama lakhe uAkabongwa is watching us manje angisena ndaba but this Tombazana Akabongwa, she's watching us and I see someone who's watching us from Midrand manje lo muntu makasibuka keep his isisu 2 weeks back ngiyayibona leyo nto I can see that ngibona isisu asikiphe 2 weeks back usikiphe makasikipha unama complications enzekayo manje ebesethu uNkulunkulu kimi tshela ubongiwe ayeke ukudayisa umzimba kodwa ngitshela abantu bakubo uyasibuka naye uthi leyo nto yayingavumelekile ekhaya kini ngoba kwakunomuntu owayesebenza abantu bemhlonipha futhi umfundisi pho wena ukwenzelani lokho ngoba kuthiwe kimi kunamandla azogcwala iSouth Africa yonke all over the world nineni lani meli South Africa nineni lana kuyoshintsha ngomthandazo esawenze etendeni niyangizwa ngithini namhlanje sizonyakaza South Africa sithayinyakaza South Africa sithini ngeyidalwa nje laba bathi impela mina ngisindisiwe idlozi idemon uyadlala wena hey usemdlalweni uyadlala lo muntu osho kanjani buthi wami sizokusiza uyezwa sizokusiza wakwangibona noma uqala ukuzwa amatata akho ngiyabona nje ebathu ngeke uzwe ngaye hey namhlanje uNkulunkulu uhambele ngakuwena uyabona baba ukuthi unamandla umsindisile because ngithatha random asenzeni kanjena ke aswacisha amakhandlela wacisha ngesandla uthamathe nje bese uyawacisha wathi Sema seswatishile amakhandlela mawukwazi impepho yakho futhi uyicisha nayo kungayicisha ningashisa umanti phansi icisha impepho yakho futhi nayo leyo mpepho khonesela ngithi iphelile ukhonesele kwabanye ngicela uhambe nayo endlini uma ufika endlini impepho yakho lesele uzofika ubike amakhandlela akho akube nezinto eziwu5 awufane noisifundiswa isifundiswa sithi masiqala uJanuary siya ku December kunalento okuthiwa ama resolutions angithi izinto athi ngifuna ukuyi-aima ngizenze nawe thandazela into eziwu5 ubheke kulezi zinto eziwu5 ukuthi by end of September ayikho yini ozoyinqoba ungayishila into ukuthi leya moto ethenga umkhulu odi ngifuna ukuyiwina ini ngifuna ukwenzani ngifuna umuntu ozothula ubufakazi athi mina ngiza phambili ngizola uthula ubufakazi nasi sikhiye ngisiphethe eyami ilogbook nayi eyami ngiwinile ngayenza lento kwathiwa ngiyenza angimfuni umuntu ozoshisa impepho beyishisela nje ukuthi imnukela kamnandi njengama ngifuna umuntu oshisa impepho othi mina ngihluphekile kunebhizinisi engiliqalayo indoda yami ihambile leyo mpepho isikhafu yomlanda umfazi wami uhambile le mpepho yomlanda Jacob lo uzobuya nizwela ngithi ukhona ubhuti onikelile ningizwe kahle yabona la ekunikeleni ngihlala ngishumayela uma unganamala unikele but uma unemali uyanikela ngisho nabo laba abahlala begibela istaff laba abaka live
kuyanikelwa ngoba umthandazo wami mangiwenza ngiwenza uyongena ngisho noma usegoli ngisho noma uphesheya uyafika. Kunabantu abagibela imoto, kunabantu kade bengisendela ama-email athi umuntu omkhulu kade ngangifuna ibond ibingakazi approve, kodwa ngangena ekhemisi lakho ngabuka ulive wakho sengisonta khona njengamanje ngihlala endlini yami. Kunomuntu othi kade ngangizama ukuthenga imoto ngefinance, kodwa ngathi mangibuka ulive wakho uthandaza, ngathi mangilalela inkonzo yakho ekuseni njalo kwiVuma FM izinto zenzeka. Ukhuthale ke lamalanga, ngiyacela ukhuthale impela. Ngizokunika ihomework, ngiyakufuna ekuseni masithandaza kwiVuma FM, ngiyakufuna, ngiyacela ngoba usuyiqalile lenkonzo ngifuna ama results. Ngiyacela kwiVuma FM ekuseni ngo-4 o'clock uma usegoli noma usephesheya kwilwandle noma outside KZN ushaya nje W abathathu kwi-Google uya uthi www.vumafm.co.za bese uthi select live streaming, angithi uyilalele ngo-4. Ngiyacela le nkonzo siyiqalile, wena ujwayele ukudlala sidlali manje, njengamanje asidlali manje. Ngifuna by end of September ngifuna abantu abawu5 abazoza phambili la, ngisho kuthiwa useGoli, ngisho kuthiwa useCape Town, Mpumalanga, wherever, abantu abazogibela bathi anginankinga ngiyagibela ngiyakhona. Nongamthandi ukhethele uziyozi amthanda. Uma ngivula lockdown ngiyanitshela manje siyoyigcwalisa imabhida, siyogcwalisa imabhida la isiyakhona, ila siyothandaza khona, siyothandaza nomuntu othi impela ngisindisiwe, impela ngiyisayoni, impela nguShembe, impela ngumRoma, kodwa mina impepho ngiyayishisa. Angithi nizwile? Ungambona ukhetheleze igogela amabhatshana amancane akangaka, akekho umuntu ophahla njengami. Khohlwa yadlala lapha emsamo mina konke impela. Ngibabize bonke, ngiqala ngabasekhaya komalume, ngibabize baphelele bese ngibiza abasekhaya kubo kababa, ngibabize zonke idalwa, ngithi bonke abadlule emhlabeni kodwa njengamanje abasibheke. Ngisho ugquma ophahla ukhuluma uthi abalwa nami imkhonto abayilolile ibheke kubo, ingabakwazi enhlizweni bashona, ibakwazi amehlo bangaboni, kodwa benze ngenhlokomo ukuthi sengiphumelele. Ithi ngoma thola ukuthi hey, thola ukuthi hey, ukuthi phumelele, thola ukuthi hey, thola ukuthi hey, ukuthi phumelele, thola ukuthi hey, thola ukuthi hey, ukuthi phumelele. Yazi abanye abakajabula, kodwa khona abanye abanezidalo eziseduze sebeyezwa bazwile futhi ukuthi man lento isifikile la kimi, ngiyayizwa le mpumelelo. Thola ukuthi ukuthi yabona into esoyisho, siyothi phansi ngabefundisa abagibela bodwa, phansi ngabefundisa abagibela bodwa imoto, phansi. Siyaphumelela manje siyaphumelela manje. Akathi umfundisi mayipakile uthi mfundisi ungangipaki kakhulu, ungadouble park, nami ngifuna ukupaka. Ufuna ukwenza njani? Nami ngicela ukupaka mfundisi, noma ngabe kuyiDatsun kuyiCorolla kodwa ngiyapaka. Kodwa njani? Noma ngene endlini yomthaso kodwa ikusala ikhiye, ngiyavula. Noma kuthiwa i-birth certificate, i-marriage certificate yakho uhluphenile kodwa njani ngishadile. Njani? Thola ukuthi ikanjena ke into yethu esoyenza namhlanje. Ngiyabona ufikile Nkosi yami,
namhlanje naye benemali hawo Nkosi yami Mvikile. Awu ngiyabona ngane yami ngiyabonga. Futhi uNkulunkulu uyokunika le mali. O200 abaningi. Into engikhulekela kuwe Mvikile. Ngikhulekela icareer yakho. Ngithi uyoduma njengomfundisi wakho. Ngiyakubuyisela egemini. Ngiyakubuyisela egemini. It's time ukuthi udume njengofikile loyana. Ngiyakubuyisela egemini. Ngale mali yakho. Ene Mfikile ungikweleta imiliyoni. Masiphumelele, not manje. Ngifuna ukuthi manje mawugijima wazi ukuthi kumele ngeke umfundisi wami ngiyomnika imiliyoni. Uthe uNkulunkulu kimi kunomuntu ozokunikelela ngento ezokuthusa. Immediately after lenkonzo. Ngathi kuye uNkulunkulu kanjani ngoba umnikelo mina I feel shy. Ngivele ngizizwe nginamahloni ukucela umnikelo kumuntu. Nginale belief yokuthi umuntu kumele kusuke kuphi ebese yabona ukuthi no angimnike lo muntu ngoba kunendima ayidlalayo empilweni yami. Njengamanje lokho nikela ngakho ilokho yokuzuza. Uma lenkonzo ikuthintile enubona ukuthi mina ngiyaphambili manje, thatha imali yakho bona ngathi abakuhlukumeza kuona akulona ini ayiwasho ukhuzani wathi akulona nje mkhulu wami uyaphila uyibonile YouTube ngibona manje ngisele ayikho lezi manje ebusuku ya prophet ale YouTube akuluma Wacha angasara hiyo zonke ngathi yengahlanda lento phezulu ngoba ngaphathwa ikhanda kakhulu. Hayi. Uyayazi le ngoma ethi mangingasali. Uyayazi ingoma esho njalo phesha ethi mangingasali. Methodist nawo zamadodana. Apha amadodana la. Kumele aphathi. Su. Abanye
ngathi ngiyakusaba. Ngiyakuhlonipha. Uyazi? Angikusabi ngiyakuhlonipha. uNkulunkulu uyakuthanda. uNkulunkulu ukubona ungihleba ule kude. Kodwa ungihleba kwakho bekungijabulisa ngoba ubungangihlebi kabi. Hey uyangikhuluma uyangishumayela. Akekho umuntu ongishumayela njenganami. Hayi. Alo nikhuluma ngaye lo muntu. Ingalo nikhuluma ngaye lo muntu. Usho njalo mawusho njalo. Kuthi hayi bona ngiyababona la befundisa kodwa lo muntu lo awuyayenza lento yakho. Usho njalo mawusho njalo. Ngibabonga ukuthi hayi. Lalela unaye umngane wakho oyi-owner lamatekisi. Umani wami uhlala inkantolo namatekisi. Okay. Angakwazi ukungibona. Ngabe ngomtshela azobona. Lalela kukuyena. Noma uyavuma noma akavuma. Umtshela ukuthi kunendawo okuthiwa kuseyimpambanweni. Ikuphi lapho? Ngithola ngabe biza ngala ngasenkandla kodwa ngiyazi le ndawo. Kunabantu abazobe besuka endaweni abathi kuseyimpambanweni. Uyangizwa ngithini? Laba bantu bazofika athatha kubo. Lo baba ngazi noma uyazi ukuze kube lula senze kanje lento izoba yichain. Angithi yakhumbula naye mayizokutshela ukuthi woza la wakukhombisa ini uYouShub angithi nawe uvela uhlale kuYouShub uthi mfowethu awubuke la Zoba ngohlala lenkandla uyabe egoli. Hayi uzoyibuka phela iYouShub ihamba yonke indawo. Umbonene ne. Umtshele kunomuntu abathi uSiphiwe igama lakhe. Kuthiwa angihambe ngiyofika endaweni yase-MTN rank eGoli. Uyangizwa ngithini? Angazi noma uke wafuna ukufaka ama-taxi khona noma unama-taxi khona noma unani. Ama-taxi station wawo 25. Lalela. Sizohamba kancane. Sihambe kancane sithi. Yabona ngabe kuseZayoni ngabe kunenye ingoma ethi ngeyiculi yaseZayoni. Ethi sizohamba kahle siyathele kahle. Sizohamba kahle siyathele kahle. Ona sizohamba kahle siyathele kahle. Lalela ke baba. Sizohamba kahle sinyathele kahle futhi. Singajake sithi size siyofika eMTN rank. Uma sifika eMTN rank sifuna umgwaqo abathi ukerk. Unawo muze egoli odindaweni. Lalela. Ngizoloke ngihambe kancane. Ngiyakhumbula lo baba ukuthi samprofeta kanjani. Samshaya ngoYouTube. Sathi uzofike mama umkhombisa uYouTube. Lalela masifika kuye futhi siyachoma asamprofeti yena. Sesisiza umndeni wakhe ngoba yena sesaqeda ngale. Ngiyayizwa lento kodwa. Sesaqeda. Sangisiza umza wakho manje. Kunemoto namanje umtshele ukuthi uthe ukhethelezi namanje kunemoto eTos emhlophe ekulandela futhi namanje samlandela bazomshaya ngeEthos ezofika imjeme emva ebese shaya iGolf 7 emhlophe ihamba abafana basembumbu inkabi zasembumbu ezomshaya kunomuntu aqabene naye noma kunomuntu abangazwene kahle kodwa nabo cousin bakhe abasuka embumbu. Uyangizwa ngithini? Uthi umoya oyingcwele kimi angimkhulekele kakhulu. Ngimtshele angahlukani nentambo ebomvu ayifaka okhalweni. Angazi noma wake waya kwesinye isalwazi noma wake waya kwendawo. Wafika wanikwa intambo ebomvu kwathiwa ahlale igaqe le umheqe kanje. Uyangizwa ngithini? Ngoba kwayimanje iyangidida lento ngoba umndeni bekumele ujike. Uthi wena wathwala noma wena wathwebula idlozi engayikayenzi leyo nto. Uyangizwa ukuthi ngithini? Akaza yenze leyo nto. Kodwa kunento abamblame ngayo. Yathi masihamba kancane. Angazi noma unomngani ohlala eDavidton. Uyangizwa ngithini? Davidton
kuthiwa ngihambe ngiyofika khona. Uma ngifika eDavidton kunomuntu ofana ngimfuni. Mangimfuna ngithi mina kunabantu abakudayisayo noma abamdayisayo abasuka eDavidton. Wathi umoya ngcwele ngisa kusuka ucingo leyo ngene eJiphi. Uyangizwa ngithini? Kuthiwa nimgade kunomhlangano ozobizwa. Lo mhlangano uzobizwa kuzobe kulwesine. Kuthiwa lo mhlangano uzoba ngo4 ntambama. La okumele afike khona. Imoto yakhe ngibona bemisa imoto zakhe ezintathu. Njengomuntu angathi ujikelwa abantu ababangani bakhe. Abamjikelayo njengamanje njengomuntu angathi bekuthiwa lezi imoto bekumele zime manje. Noma kuthiwa zikokotiwe noma kuthiwa zintshontshiwe bemqambela mama. Lalela ke size kuwe manje. Tata le mali baba zothenga inkukhu ezimbili ezimhlophe yasekhaya komama yasekhaya kobaba thenge zonke izinto zeladi hambe wenza iladi wenzela ugogo ozala umama uyangizwa ukuthi ngithini ikhona lento la enhlizweni yakho kade oyifuna kuthi masuzoyithola into zakho besisemoshika ngiyaqala nje isiphelele ayolwana lo bakwenza lalela sekusho mina manje ukhehlelezi wenze kanje ngoba usubagezile nawe waya kule sangoma sakhe sakutshela le nto yakutshela thandazi lalela uthathe lokho ke manje sekusho mina uthenga 1 meter wendwangu emhlophe thengene inkukhu ezimhlophe ezu2 mase ukhohle uvula uYouTube ebese ubeke emsamo upha umntana wakho okugcina ukhona ntombazana uyena ozolayita ikhandela lokuqala mawuqeda lapho ngakusasa nivuke nithatha abantwana bakho bonke nihlale ungahlali esitulweni hlale phansi thenga icansi uthi thenge ngale mali bandlale nihlale phansi lezi inkukhu manje izidla ungayisiki ngomese hlephule kanje umnike hlephule kanje ubanike kanje nidle kanjalo amathambo wonke waqoqa thatha umlotha wempepho uhlanganise ndawonye shise kube umlotha ebese lento uyithatha ifake u20 liters yesigubhu geze ngayo amalanga amathathu mina ngeke ngisezwa ngawo ngiyozwa ngalo mama ukuthi kwenzakalani after or ngiyobona ngawo usubuye uzonginika imali le mali ngiyayibhenka kuwe ngiyazi izobuye isiphinde kaningi lawa ayizothi azavele nakuvele kuwe noma bengathi ngiyini asadumisizo ngathi ngingadumisa kakhulu izidumisa kancane ulaka lalela sekuright manje yabo manje sekufeziwe una ibhayi lakho lezangoma olibeka emsamo ibhayi ikhona la uma ngibulela sekhaya lalela angithi ngikhuluma ngalo manje uthathe lamabhayi lezi inkukhu mawuqeda kuyihlaba lamabhayi wawashe ngalezi inyongo ungawakhambi kanje wayekayo azomela bese wona ozowabeka lapha mina ngiyobona ngawe le mali angikuphi ngiyakuboleka kodwa ukuboleka kwami akusho ukuthi uthatha imali yabantwana bakho le mali izoletha enye imali angithi uyibona ukuthi ngiyithathe emnikelweni wabantu nami ngiyinika wena ngiya investa labo izobuya hamba baba phakamisa iphopho yakho phakamisa amakhandlela akho sithandaze Asikhuluma mkhulu mama. Mkhulu wathi asengikumagic oil last week. Umuntu uzobuya testimony. Mina ngazi ngizothini bengineyithabiyo lesibili yaseGoli kodwa ngiyenza ngukuzuma. Khathi sabane ngigeze ukuyenza kuzuma
Zoom. Yinto. Bezuma from social network ukuzuma. Noma ngakwazi ngiyafunda ukufunda kuphela. Ukhuluma ku TV. Yebo mkhulu, khathi ena sifanele ngigeze. Senguthelile umuthi nobisi. Wabele wachitheka mkhulu wonke usiki wayobheka phansi wathi wonke ngaqala ukuvula. Angazi isikhathi. Bazokunika omusha kodwa bekuyinkinga zakho. Kodwa sithemba ukuthi leya interview ngoba usuyireportile la uzoyiwina. Amen. uNkulunkulu usebenza ngendlela. Ukhona one testimony othi mina ngicela ukuthula ubufakazi. It's either ngale nkonzo noma ngomagic oil noma ngala makhandlela ofuna ukuthula ubufakazi. Woza nasi isandla emuva lapha esired woza nejacket eyellow naye emuva etendeni oncika itende nejacket eblue egcinene emuva ngibabona ubuso babo. Bathatha abantu engibabizile. Uboret. Nangu mama futhi ogqoka into emnyama ekhanda woza ngapha nangu woza nawe sisi sondelani ngapha nize ngapha ngifuna nizothula i-testimony ngapha ubufakazi nangu baba uthi une testimony baba ithini ubufakazi onabo Nkosi yami ngathi ngimijiki mangizela ekhaya sondeza kena KK uzobanjwe idiploma ngathi ngimejiki mangizela ekhaya imagic oil ngayisebenzisa nazo izinto bekuthiwe ngiyisebenzise zonke ngayisebenzisa kuthe ngomgqibelo kwafika ama-sheriff bazongidla indlu nawe yonke into yami ngabe sengibuyela kwi-magic futhi ngolesibili ngahamba ngayibhenki bathi hayi wena usudliwe ngathi hayi angikadliwe ngaphuma ngayithinta futhi i-magic ngayigcoka ngabuyela bathi hayi asifonela amaloya bafonela amaloya angitshela ukuthi ngibhadala i-200 rand iloni enye nenye i-600 zi3 zinjalo. Asishayile izandla. In other ways ubaba indlu yakhe besidliwe kwathi wakho ke 200 rand 200 iyakhansela yonke lento indlu yakhe injani asimshayeleni izandla amandla nje kani phakamisa umagic oil wakho uthi shine magic oil shine. Siyabonga baba. Nangu sisi. Sanibona entendeni. Yebo. Nazo nathanda nabo seniwisa nembali zami. Right. Yawa manje uyamphusha. Mina ngicela ukubonga kakhulu. Ekhaya nje ikhaya lidelelekile. Mina iredo bengasayilaleli. Kodwa umkhulu ngangidojile emsebenzi mhlawumbe ayangibona nginandaba. Kodwa ngangidojile ngangena ku-YouTube lo ngiyibukela nje ngiyibukela ngahlangana ku-YouTube ngabona ubaba wayekhuluma ngento yedliso ngamthola ngalo video. Ngathola ukuthi usayaza yiphi iredo ngampela futhi ngavuka ngo4 ngalalela kwakuLwesibili kwaku-April. Washo umkhulu akhona ama-pharmacy ngisuka eMaritzburg ngangenawo ngisho 10 rand kodwa imali engakwazi ukuyizama kwabo 24 rand ngifike edrobheni. Washo umkhulu ngisho ungenamali ungeza ukuthenga lutho ungena. Ngafike ngangena ngangiyakhona ngangivevezela ngoba ngaqale ngaduka. Mangena ngaphakathi ngafike ngathi ngayibuka i-pharmacy ngayibuka ngase ngacela i-pamphlet banginikeza ngahamba ngaye ekhaya. Mangifika ekhaya lobo busuku ngabulala izinto ezayihamba phekwendlu ayibangesaba khona izandla enkulu. Amandla ngathenga uSlay Queen. uSlay Queen ngawuphuza benginenkinga yesilwane ngilala nesilwane. Kodwa ngosuku lokuqala ngalokho nje ngaphuza uSlay Queen. Sathi siyafika ngabona indumandumane ngibamba ngasandla ngaphakathi. Asimshayeleni izandla enkulu kakhulu. Namanje futhi ngisasho. Noma unganamali ungayibuka ngathi udelelekile. Kunabanye ababuka i-pharmacy yami bathi yo enhle kanje ngiyongena ngoba ngena ngathi kini ngelinye ilanga ngisho unganamali kodwa une driver's license hamba test driver uthi noma uyibona imoto kamkhulu idlula kanje uthi kodwa ngake ngayi test drive angithi uyazi ngoba wazi ukuthi yini yakhuluphalisa ingulube. Sanibonani. Angiyibhimbi ngikhulumeni kodwa ngiyacabanga ukuthi ngizongizwa. Igama lami nguLindiwe Kadika Masho. Umkhulu bengilokho ngimbona kuma YouTube, ngifisa ukumbona, ngithi ngena ko WhatsApp ngithola ama fake ngibone ngishiya. Kaze ngagcina sengifikile la.
into eyadala ukuthi ngifike lana ingoba nami bangifisa umkhulu angisize ukuthi ngiphumelele ezintweni zami kodwa kakhulukazi into engafike futhi ngayifica isonto lezayo nabi ngiyathanda ke kakhulu ngasho ke ngathi hayi ngiyahlala ke la ngaba nenhlanhla ukufika kwami la kokuqala kakiwe eMaritzburg nami ngangena phakathi ngashona khona ngafike ngayikhetha inkosi ngayikhetha kabili ngayikhetha eMaritzburg nobe ngakhetha nala emva kalokho ayingashintsha zonke izinto ngashintsha indlela bengihamba ngazo baphinda futhi abazali bami udadewabo mawami omncane bengabhekani okhazini bami bengabhekani kodwa ngithe sengiqala umkhulu wake kulesonto leli ephelile siphuma kulona eshumayela esontweni lele ngishoyo ukuthi ngiyathanda wathi bungabuze esontweni unamagquba yikho into oyisontayo usabambela abantu amagquba noma ungagqoka yikho into oyigqokayo wathi wofunda ukuthi bubheka ikhalenda uthi kulesonto leli ngifuna lithi beliphela kube khona into engiyenzile kodwa ngithe ngathi ngifika ekhaya ileyo magama lawa engidla ngafika ekhaya ngathatha lesonto umkhulu wayishilo leli ethe yena kuzokwenziwa lokhuza lesolomeni adesiyenza ngathi ngeke ngiyenze nginamagqubu ngahamba kwafika into ngilele yathi hamba kuye ebantwini bakini uyokhuluma nabo noma ngabe ibona babeqalile kodwa uyozehlisa ngoba umkhulu wathi uzenza isilima noma ungasona nangempela ngafonela umama omncane ngathi ma ngicela usibanibane nosibanibane ngomgqibelo ngoba ngesonto ngengikwazi ukuphutha esontweni bavuma ke ngavuka ke umgqibelo ngaya kubona ngafike ngazehlisa uma mncane bese kuneminyaka ngingakhulumisane naye awukhazini bami bona bese kunyaka kodwa izolo ngixolisile ngaqolisa ngayo yonke inhliziyo yami ngize ngabuya ngemoto yakhazini wami sekuyazwana kuhle ngiyabonga asimshayeleni izandla ezinkulu kakhulu sanibonani ninjani siyaphila sele ukuza la ngomhla ka-1 ku-August kwekuyisonto hayi ngiyaphila noma ngiyakaza ngiyazizwa nje ukuthi banede ukuhlangana nomkhulu angazi kwangathithi imithwalo engangiyithwele isukile ngangijabula ngale ndlela nina naningibona ngikhala babekhona ngalelo langa kumina kwakuyinyembezi zokuthuka kuyinyembezi senjabulo ngoba kudala ngimfuna umkhulu mangase ukuba unesikhathi ngabe ngimtshengisa uWhatsApp wami la ngibuza ukuthi kanti umkhulu i-office lakhe ku-Anthony Lembetha kutholakala unamba abani nendawo akukho umuntu ongiphendulayo ku-WhatsApp ngathi inkosi ngiyacela ukuthi unginikeze nje i-direction ephupheni at ukuthi bangidirecte ngomkhulu ngawathola lama-office ngomunye umngani wami ukuthi se-407 ngafuna ngawathola nganede ngabona isithombe sikamkhulu lapho ngangena phakathi e-ofisi kwamantombazane asebenza lapha angiyalelayo ukuthi uhamba kanje uhambe kanje umkhulu ngeke uze ukwazi ukumthola la e-ofisi fanele ugibele uye Verelem udlule Verelem emahlabathini njengamanje ngijabule ngendlela ongayazi ngoba ngomhla ka-1 ku-August ngiqeda ukukhuluma nomkhulu kwathi ngomsombuluko ngakusasa zaqala ukungena ingcingo kodwa kuyinamba engazazi ngingathanda ukuphendula inamba engazazi enye yalezi namba izethi umama inamba yalezi namba engingazazi enye yazo kwaku umama walomntwana kade ngila ngayizolo kuyisona shayela izandla niyabona iminyaka engafoni engenandaba ukuthi ingane ikhona iyaphila engenandaba nathi but ngathi mengibona inamba engayazi ngangayiphendula wayesethi maphendula imini umbelesi ngase ngiyakhuluma ngocingweni indaba ushintshe inamba kangaka yini ufuna amaphoyisa noma kwenzakalani wathi cha mangalahla ifoni ngathi uhlala usho njalo kodwa kwesinye isikhathi
ukuzwa nje ukuthi uyaphila kuyangijabulisa yabo. So kusukela ngomhla ka2 mina kade ngila ngomhla ka1 kuAugust. Hayi akafoni kanje ngathi nje akasafuna ukudlulwa usuku. Akakazi ukuthi uzobuya nini ekhaya kodwa usesinikeza enye inamba WhatsApp akuyona nginaso nesithombe sakhe. Kodwa baba angisho lapho ukuthi ngiyashintsha umqondo wami. Namanje ngisasho ukuthi baba uma kwenzeka ngidlula kulomhlaba bona ukuthi wenze njani ngale ngane ngoba angimthembi uma wengane namasoka akhe. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu, siyabonga kakhulu. Ngiyakhumbula ukuthi wayekade engafoni umama umntwana. Nizwile ukuthi kuthiwa usefonini. Sebeya communicate. Bathi umthandazo wami uthi ngifuna azafike la. La uzozafike la. Into yethu siyenze ibe short sithi kapu ngoba sengifunekeza yona. Sanibonani entendeni. Yebo. Sivumeni singabi nomona. Igama lami nguZinhle, ngihlalele Ndlelani. Okay. Ngibe nephupho ngomgqibelo ntambama, ngomgqibelo ebusuku zokuba isonto. Ngibona umkhulu engiprofethela. Okunye kwaka ngisakukhumbula engikukhumbulayo wangibuza ukuthi yini ngifuna ukuyenza. Yini le ngifuna baba nganzama yenze kuphi. Ngathi mina ngifuna akindlu. Base ethi ikhona yini imali akayibhalisa. Ngathi mina yebo ikhona, nami ikhona engangayibhalisa. Basethi umkhulu angithole office bamaphepha abawu2. Ngibhale igama lami nelama wami, omunye uphisi wephepha ngibhale igama lakhe nelikama wakhe. Bese ngifuna incwadi enamagama aphikisayo. Bese lawo maphepha ngwamboze kuleyo ncwadi ngivale, angajabula mangayiletha kuyena leyo ncwadi. Ngiyabonga. Ashayini izandla enkulu. Ukwenzile lokho kuthiwa kwenza. Ukwenzile. Siyazi soyenza. Khulileke. Boka ukwenzile kodwa besephindela nakwemuva. Ngabe bengambiza ngibuze wenza njani. Nekubhuti naye. Ngiyabingelela enkonzweni.